Sidla ukotini, sidla ukotini, eh, sidla ukotini, sidla ukotini, eh, sidla ukotini, sidla ukotini, eh, sidla ukotini, sidla ukotini, sidla ukotini kwedini, gqoka le jean kwedini, jonga le jean kwedini, eh, sidla ukotini, jonga kwedini. Hey bo. Manje babe wagqoka amajakhethi amakhulu kangaka nje kushisa kanje nelanga la sekhaya uthi indoda kaba Baby, awucwali indoda yakho. Awu ngeke mfana ngeke phela ngeke ngikwazi nje ubugqoke kanjena indoda kaba igqoke kanje. Baby, ah lento ngathi awu understand wena yezo. I'm your king. Kumele abe uyabonga ukuthi ngijola nami yabo. Awu ngeke mfethu buka nje ugqoke amajakhethi amakhulu isikhindi waphinde wazothi masokisi. Awuboni ukuthi uconfuse umzimba? Baby lalela, isikhothane kuzomele kungene egazini. Yimi uSchumacher Dubane yezo. La kuphethe mina. Umsonko bobuza ngimi indoda kaNokusho AK know what I'm saying. Shku shku. Hayi ngeke phela kumele ukhothe ukhothe kubuyele nganini mfana ngeke ngikwazi uzoqoleka phela manje. Buka. Hayibo. Yayibona jacket ukuthi ibiza kanjani? Hayi ngiyakuzwa. Yeah, so Awusho khona ba le? Akho muntu la ekhaya yazi. Asingene phela sambe sochilla. Baby, kuyashisa yabo uma ufuna ukushila. Sobiza Uber mina isithathu siselesha ngamarina. Hayi ngeke kude kakhulu lapho ngifuna ukuchilla nje le endlini yakho mina. Manje futhi. Kodwa baby I understand ukuthi kuyashisa. Lento oyicabanga ngeke sesiyenze kuyashisa. Hayi khululeka mina nginenkinga nelanga. Ngizofuna ukuchilla nje nawe into. Bokujola nje la in public. Silethela amehlo amaningi kanti sibadala. Kodwa ngeke igumule le jacket. Ladies first. Hayi baby, yabona endlini ihlalo azikho. Ungahlala le ndlini. Kulo mbhede lona. Ya, sho wona lo mbhede. He. Wona mbhede siwenzela iphara seso lo. Ya, iwona baby. He, hayi bandla, hayi. Imaki, wona mbhede lelo wona okulela kuwona lo every day lelo lo mbhede lo. Ima, ikhona enye inkinga. Yiwo umbhede engiyawona every day lo. Hey bo, ulela mbhede nje? Ya, iwona baby. Hey bo, ngathi ugqoke iy'ngubo ey'biza kanje uzolala embhedeni onjena. Isikhenke phela lesi mkhulu. Hayi bo. Hawu baby, nawe uyazi ukuthi kuhlezi kuthiwa ayikho inkomo yobuthongo. Ocha ukuthi ubuthongo into e-useless. So mina njenge top notch top guy, angeke ngize ngi-invest imali yami embhedeni ebuthongweni into e-useless ngeke ngithole lutho. I rather swear, yo. Hayi uzolala nezinja-ke phela ngoba mina ngeke nje ngize ngilale embhedeni onje. Hawu baby, sesifikile nje sasisiya. Hey uyahlanya wena le khanda ziyamringa ikhanda lakho mina. Ngeke ngilale embhedeni onje. Uzohamba ulala nezinja, umbhede wezinja phela. Lo mbhede onjena ngathi ugqoka amajakhethi a-2000 uzongayisa kule nto enje. Isikhenke phela lesi. Hayi bo. Ongcono asenze le jackethini-ke. Ehe, usuya enyaweni. Yazi uqhunyiwe uma sengihlanyile, yazi ngithatha kancane. Ngavuka nogogo emathuneni-ke, yazi ngijoyina I-jacket kabi. u-2000, umbhede u-2000. Technically kufanele ukuthi senzele embhedeni. Uthi mina sisani, ngenze impharayiso sombhede kwe-jacket. Phezu kwe-jacket umbhede nje. Yazini wena, uyadakwa ngathi uphuze kakhulu mfana wami. Hlasela la umbhede wakho umuntu ungazongijela. Ungaphinde futhi ungifonele. Ngizwa mina nesiduphunga. Ngizotshela wonke umuntu emphakathini ukuthi wena uya embhedeni oyisikhenke. Lokhu ubhizi uyichomisa isikhothane esisile la. Yes la ngena i-big dog manje hlehlane bathi ngishaye phansi abazi kuzi superman punch i-rap yami ngibanquma ngayo kwi-fair fight uma bengcindezela ngikhipha umlilo njenge-gaslight lento angiyifosi bawika ngibafili bonke abafuni ngikhulume uma ngiringa ngiyaba.